Ngiyanibingelela egameni likaJesu waseNazaretha. Namhlanje bengithanda ukukhuluma ngokubaluleka komkhuleko. Masivuka nje ekuseni ukuthi sivuke sithandaze. Ngisho ngabe kuthiwa awuyindawo, uma uvuka nje ekuseni, ukuvuka nje sikhuleke. Sikhulekele usuku nje, ukuqala usuku liqale ngomthandazo. Nabavukayo uvuke nje ngokuthi before uphume endlini ube uyitshele enhlizweni yakho ukuthi before ngiphume la endlini kube umgomo nje ukuthi angiphumi ngingakhulekile ngoba umthandazo ubalekile. Ziningi iy'ngozi la ngaphandle, ziningi zahlukahlukene. Yawo kwesinye isikhathi ukuyithela engozini uthi uyahamba ubuke ukuthi uNkulunkulu nawe ubungabe omunye wabo. Kepha ngokuthi before uphuma ubiza igama likaJesu, ubone uthole ukuthi into yenzeka, ubone ukuthi nami ngabe mhlampe ngalesi sikhathi bengiplana ukuhamba ngalesi sikhathi, ungahambi ngaleso sikhathi, uhambe later-nyana. Uthi masudlula wherever la usuke udlula ngakhona ubone sekukhona ingozi, ube nakho uthi yazi ukuba ngihambe ngalesa sikhathi, kusho uNkulunkulu ubegwema ukuthi ngingayitheli engozini ekanje. So nje uNkulunkulu usivikele ey'ntweni ey'ningi. Angisho-ke kodwa ukuthi nalaba abasuke bebhekana nezimo ngoba nakho bengathandazi. Isimo siyafika ngisho ukuthi uyathandaza, kepha nje kubalulekile ukuthi before siphume endlini siphume simbizile uNkulunkulu. Ngoba ngisho ukuphumela eminyango egcekeni njengoba ngisho ukuthi ngisho angabe kuthiwa uhleli awusebenzi, uhleli nje ekhaya. Before nje uphumela ngaphandle ucele nje uNkulunkulu ukuthi Nkosi sicela uqale nami usuku, ngoba ziningi izinto ey'ngenzeka. Azikwenzekeli kuphela ngoba nakho uhambe emsebenzini noma ngabe kuthiwa uyafunda nani nani. Izimo zifika ngisho ngabe kuthiwa uhleli ekhaya, uhleli endlini, ziyakufikela. So kubalulekile nje ukuqala usuku liqale ngoNkulunkulu ngoba isikhathi esesiphila kusona siphila esikhathini esinzima, silikhuni isikhathi esiphila kusona. Izinto ziningi ezenzakalayo. Abantu sebelahlekelwe unembeza, abantu sebephenduka iy'lwane. Ngeke sakufihla lokhu ukuthi abantu sebephenduka iy'lwane ngoba ziningi izinto ezenzakalayo ezibuhlungu. Sezenzeka usuku nosuku. Usuyabonga nje makuphela usuku ungakubanga khona into ebikwayo ukuthi endaweni ethile kwenzeka ukuthi, endaweni ethile kwenzeka ukuthi. Usuyabonga nje ulala ungazwanga nje into ebuhlungu. Ngoba sesiphila esikhathini la esesize saze sakujwayela nje ukuthi yazi ukuthi usuke uzwe kuthiwa kushona umuntu. Ya sekuyakuthusa nje ngaleso sikhathi, but sekuba yinto osuyijwayela ngenxa yani ukuthi vele sekuyinto ehlezi yenzeka. Esihlezi yenzeka, esesize saze sayijwayela nje ukuthi yabo nje kuhlezi kwenzeka izinto ey'kanje. Akusabi nakho lokhu kuthusa bokuba khona before ngoba izinto ey'kanjalo bekuthukela kwenzeka into ey'kanjalo. Nokuthi abantu uzwe kuthiwa umuntu udlwengula ingane, like izinto ebekuthukela ngempela, ebekuthukela uzizwe into ey'kanjalo. Kodwa manje sekujiye kwaba izinto esey'jwayelekile. Zibuhlungu zinjalo kodwa sey'jike zajwayeleka ngoba manje sekuyinto ehlezi yenzeka. Akusabi into like othukayo uma uyizwa, uyathuka phela ngoba like ayijwayeleki, akuyona into ejwayelekayo. But ngokuthi into esihlezi yenzeka, esiyedane yenzeka ngendlela abantu asebephenduke iy'lwane ngakhona. Nje so nje kubalulekile ukuthi simnxuse uNkulunkulu, sithandaze masivuka ekuseni. Kubalulekile kakhulu ukuthi sithandaze before nje suliqala usuku, siliqale naye uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uma ngase kuthiwa uNkulunkulu uyasibalela ukuthi ngikusize kephi, ngikusindise kephi, ngakusindisa kephi, ungamangala. Ingakho mina enhlizweni yami ngeke ngibe nakho ukuthi uma ngibuka uNkulunkulu engenzela umusa, ngibe nakho ukuthi akuyona i-second chance ngoba uma ngase ngithi i-second chance kusho ngisho ukuthi leyo nto uNkulunkulu ima ungenzela umusa okwesibili. Kumina kufika like ukuthi ima engenzela umusa wesibili ngoba like kuningi uNkulunkulu angenzele khona. Ngize ngibe mngaka ngazalwa nini, like uNkulunkulu njalo ngiphile emseni wakhe. Okunye ngiyakubona ukuthi la uNkulunkulu ungidlulisile ngobani engenze ngabona ukuthi la bengize ngiphume. Mase uba khona izinto uNkulunkulu asenzela asilwela kuzona singayiboni. So nje angibi nakho ukuthi bekuyi-second chance ngoba like
banakho ukuthi umusa nje, umusa ngoba a second chance, like ngathi uNkulunkulu nginikeza ungenzela izinto kube kuncane kakhulu, kanti uNkulunkulu uselokhu wathi inhlo, ngoba uNkulunkulu uyasilwela, usilwela sibhekile, asilwele silele, ngoba noma silele siyalwa emaphusheni, amaphupha angekho mahle, ngoba nasekulaleni ulele, ulala ungenalutho, uyakuphuphe kabi, uphuphe ubone ukuthi ngabe ngihambile, ubone ukuthi umusa kaNkulunkulu okuvusile, wavuka. So nje uNkulunkulu akami ukusivikela, uhlezi esemsebenzini ukuthi avikele thina. So nathi nje kubalulekile ukuthi sihlale kuyena uNkulunkulu ukuze asivikele ney'ngane nemindeni yethu yonke nje, ukuthi ngoba uma uthandaza wena ngokukhuleka kwakho uwedwa, umndeni wakho uyavikeleka kukho konke ngomthandazo wakho wena uwedwa. Uma umile wena emthandazweni, uNkulunkulu uyakwazi ukuthi avikele wonke umndeni wakho ngokuthi wena ulokhu umile ekulokhu ubizeni igama lakhe. So nje ilokho ebengizokusho bazalwane, ukuthi asihlale emthandazweni ngoba ziningi izinto esibhekana nazo emhlabeni, kulo mhlaba esesiphila kuwona, ebekade zingekho before, noma kade ziba khona bethukela kuba khona izimo eziba khona ey'thusa njengalezi zinto esezenzeka. Ukudlwengula kwey'ngane, iy'ngozi emgaqweni, kuningi, angazi ngingabala ngize ngifikephi izinto ezenzakalayo. Ngiyacela nje bazalwane ukuthi sengathi besingahlali emthandazweni, sihlale uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uthembekile. Akekho umuntu othembeke njengoNkulunkulu empilweni. Mina ngimbonile kweyami impilo ukuthi uNkulunkulu ukhona, and uNkulunkulu akakujaji, akajaji. uNkulunkulu akabuki wena, ubuka inhliziyo yakho, and uNkulunkulu ukubuka kwakhe akufani nokwabantu, ngoba uNkulunkulu akakubaleli ukuthi une kangakanani bese kujaja ngokuthi ekwenzela ngokuthi uwone kangaka, so ngingakwenzela lokhu nalokhu. Akakulimithi uNkulunkulu nje, uma uyisondeza kuyena ulikhumbula igama lakho, uNkulunkulu ukwenzela okukhulu. Kuningi, ngelinye ilanga ngiyokhuluma nje mina ngempilo yami ukuthi uNkulunkulu ungenzela umusa ongakanani. uNkulunkulu uthembekile bazalwane, and sibaningi siyakwazi lokhu ukuthi uNkulunkulu uthembekile. Akekho umuntu othembeke njengoNkulunkulu empilweni. Ungahamba uzoqeda umhlaba, akekho umuntu omthola othembeke njengoNkulunkulu. Uthembekile uNkulunkulu. Uma uhleli kuyena, uNkulunkulu uyakwenzela umusa, and umusa wakhe wanele ukuthi sonke sisindiswe, siphile, sibe nakho konke esikudingayo, ngoba uNkulunkulu kuyenzeka mina ngiy'tshela ukuthi ngidinga lokhu nalokhu, but uNkulunkulu uyakwazi kusuke kubalulekile empilweni ngaleso sikhathi akwenzele yena ngendlela abuka ngayo njengomuntu omdala, ngoba nathi siney'ngane, siyazi ingane ikenzeka icela into kodwa ubone ukuthi leyo nto ayibalulekile. So noNkulunkulu kanjalo kuthina ngoba siyingane uNkulunkulu, uNkulunkulu uyakwazi kusuke kubalulekile akwenzele lokhu okubalulekile, yena akubonayo ukuthi kuyaphuthuma, kumele ukuthi akwenzele khona akwenzele, and uthembekile uNkulunkulu. Angifuni nje ukuqamba amanga, uNkulunkulu uthembekile ey'mpilweni zethu, nathi masihleli kuyena naye ngeke aze asuke kuthina. Yilokho nje bazalwane ade ngizokusho, ukuthi ngiyacela ukuthi sihlale emthandazweni, sihlale singasuki uNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu bazalwane, nibe nosuku oluhle.